Hello people there, emakhaya there, emafonini there, ngithi hala people alayo. Niyalwazi udaba. Ngithi nje happy new year lapho unyaka omusha lapho ngithi yip yip. Kuzomela uthi ure. Kuzomela uthi ure, ungathuleki. Okay. Sure. Yip yip. Oho. Angitshela ukuthi na kulo nyaka uyothula nje uqume nje ku. Ayi ngeke. Awungeke. Adayo people. Mana ke wena lokhuza. Lokhuza awunikeza abantu i-word of the year usaqala unyaka. Bakhuthaze nje. Ithini i-word of the year? Ithi ungavumi. Basalindile ke ama people there alindile lapha i-word of the year akakayizwa. Ithini? Ithi ungavumi. Ungavumi ini? Ungavumi. Hey. Ungavumi. People. Uyabona ukuthi lento yokulokhuza yokuqeda isikole ukuthi ibalulekile kodwa. Uyabona people ukuthi manje lento yokuqeda isikole ukuthi is very important. At least ugcina ka grade 8. At least. Ungavumi. Isikole sibalulekile kodwa Nkosi yami. Hey. Ilungile. Hayi vumani people. Azini vumani people ningazwa abantu abebhetha bethi. Okay, naye enye announcement people then ebalulekile. Yabo? Nayi. This year angisaphuzi. Manje ngibona nje nginongithinta kanje. Ngisuke nje ngithintitha nje ilokhuza. I-dust ile yamahloni nelento yabona. Ngisusa nje lokuthi yabo. Kodwa ke the aim is not to sweat. The ukuthi nje umuntu nje abe tips angajwayeleki kabi. Uyayibona? Kodwa kona I don't drink. Disclaimer. I don't drink people. The aim is not to sweat. Just nje ukuthintitha nje amahloni ukuthi ngoba kunabantu phela abazocela bekujwayela kabi yabo. Kodwa ukuphuza no. Ayangithola. Uyayazi ingoma ethi I'm in love with the strip party. Uyayazi? Wazi yiphi wena? Lethi uma uyinja. Hawu. Usho kimi? Ingoma. Hayi lapha indaba ngifile ngathi umbhobho ubheke ngakimi la. Usho kimi ukuthi manginja. Lutho. Ngithi khuluma ngestripper mina nokhuluma ngenja manje. Inja nestripper ihlangana kuphi manje? Ayona idayela wena. Hey. Lungile people besonibudisa nje sithi nje this year we promise people sinani this year. I'm in love with the stripper. Dadele sinani this year. Dadele hleli nani ain't going nowhere people. Ngitho angisihleli nabo. Hleli nabo. Sinda. At least khulume. Awuzama ukuthi ulokhuze manje uphabame lezi lokhuze manje. Mama uphathile lokhuze i-Red Bull lad. Uphathi i-Red Bull ukuze ulokhuze manje ube nama wings manje ufuna uphaphame nje manje. Ungabi nje. Hey. Isideko nje somuntu. Ayingeke mina, ayingeke bafowethu. Hayi. Abo phaphame nje. Nomthola ama drugs into ezokwenza cocaine ikwenza ukuthi
uphithizele kuphula izinto nje la endlini ke at least uphaphame kodwa ke phela. Hawu people yazi ukuthi lo mbhemi lona ayikhona. Angikhulumi kabi kodwa uyazi ukuthi kodwa wena nesidinyenyanyana nje wena. Awuqaqekile man. Noma udli Mandrax man. Iliphi drug elishayayo people elingamkhona lo muntu uyaqaqeke nje. Uphula izinto nje uphahlaze Hayi. Otherwise ngithola omunye umuntu mina engizosebenza naye phela. Thola omunye umuntu engizosebenza naye la. Mina ngifuna umuntu ophapheme mina. Ushonele kuweglass ngisho ushonele phahlaze kube busy man. Hey. Isibhaxu nje sidingeka mase kunjena ke mntu. Kulungile people.